ngikhulunyiswa lokho ukuthi khona abanye abawudokotela benyanga kuthiwa bathi uzokubona ungabafice bona kufice abashana bathi cha akekho ubhizi bathi bathunywe ithina sizokwazi ukwenza umsebenzi cha mina ufica mina yenza ukwenza umsebenzi wakho qede uhambe ingoba akwenzenge ukuthi ma ungaficanga mina into zakho zilunge cha noma ngabe futhi ukuthi unemali awukwazi ungithumela imali wena mnikazi ungafikanga la kumina awukwazi ngoba okanye ukuthi mhlambe wakho wabonana nami ohlangana nami uyayithumela imali ngokungibonga sevele uyazi kahle ukuthi ngingahlangana nodokotela ngiyambonga ngokwakho eceleni kodwa ke ngokuqala nqa uzala fanofike la ekhaya ukuze ungazokukhala sokuthi hawo bangisikemile ngoba awazi ufike wena dokotela kwathini udokotela ngificanga cha mina kumina okwakwenzeke lokho akwenzeke lokho kumina uzofica mina uthatha ukudingayo uyahamba uyokusebenzisa kuyokusebenzela manje ke makuthi ufuna ukubonga ungakwazi ungifakele imali noma ukuphi ungifakele leyo mali uzoyibonga yona kodwa leyo kuqala uzokumina okay dokotela obukhulu sike sakhuluma lapha dokotela nangendaba yokuthi umuntu umefuna ukubhekelwa into zakhe dokotela wenze njani lapho endabeni yokuhlola ungabe dokotela uyahlola khona umunye umuntu mhlawumbe la ozobuza ukuthi okay siyazi udokotela uthi abasiza abantu kodwa manje dokotela endabeni yokuhlola dokotela wenza njani ekuhloleni indabeni yokuhlola ngiyakwazi ukumhlola umuntu ngiyahlola ngiyaxolonga fortune teller ufike la ekhaya ngizokuhlolela mahala zokuhlola ngikuhlole mahala into zakho zonke zihambe kahle mawukuthi awunaqiniseka unongabaza ukuthi kanti ini ingivimbayo mina ngikuhlolele ngikutshele nje yonke into ime ngomumo nje yonke into bese uyamsiza mase ngiyakusiza kule nkinga leyo ukuthi ngizokusiza kanje then usizakale okusho ukuthi inhloso yakho dokotela kahle ukuthi umuntu umsize inkinga nasuke nayo kodwa ukuhlola nje usuku ukwenzela ukuthi abone naye ukuthi nathi indlela la engakhona just ukuthi nithole kwabantu abadala ukuthi okay indlela yalo muntu ila kodwa egcina kosuku sokufuna umuntu ukuthi asizakale aphume la ekhaya ese happy ilokho sokufuna dokotela hayi ukuthi kwenza into engehlolanga angikwazi ngiyakwazi kwenza into engehlolanga kodwa ngiyakwenza lokho uma uthi wena uyangabaza awunazo isiqiniseko sokuthi kumele ngiyazi ukuthi qhamukaphi lokho kungivelele ngiyakwazi ukuhlolela ngoba lokho mase ngiyakunika into ezokusiza okay dokotela sesivala nje dokotela ngifisa ke sithinte futhi indaba yoke sithi nje nangomuntu dokotela uhanjelwe unkosikazi wakhe unkosikazi usenezitayela ekhaya egcekeni uthi umunye ngidivosile dokotela ungamsiza kanjani futhi lo muntu lowo uthi yakhala ufuna unkosikazi wakhe lo muntu loyo dokotela ngiyamsiza ngindlela edinga ngayo yena ukuthi udinga unkosikazi wakhe abe ngakuyena hayi ngikathele ngifuna emhlabeni divorce ehlukane kodwa ehlukane kahle ungabe khona ukuliwa ukubulala nani uhlukane kahle nje ukuthi sijwa ngiyakwazi futhi kumenza lokho ukhona futhi ukuthi ngifuna lo noma wasimame noma wasilisa ukuthi lapha ekhona abuye noma ngabe ikuphi abuye ngokusheshsha ezeka kuwena uqhubeka impilo ngiyakwenza ngiyakwenza okay dokotela mhlambe nje sesizogoqa umuntu ofisa ukuza la ekhaya dokotela awumnike ukuthi udokotela utholakala kuphi inamba udokotela athi ngoba asifuni ngelinye ilanga umuntu ebese eqhamuka umuntu ethi hayi kade ngikuwe dokotela kade akezanga kuwena awumnike umuntu inamba na la screen futhi njobe ivela nje ababukeli bayayibona iyavela kodwa ke awuyisho nawe dokotela inamba udokotela atholakala kuzona nokuthi umuntu umefuna ukuzala ekhaya umebhuku uza kanjani nakho konke okunye nokunye dokotela okay hayi
Akuthi ngibhale phansi lokho. Okay. Khona ngizokwazi. Okay. Okay dokotela. Awubeke esithombeni umuntu ofisa ukuza kuwe dokotela ngoba angiyazi indoda ematasa kakhulu, indoda ehlezi busy. Manje abantu dokotela bazofisa ukuthi bexhumane nawe. Umuntu ofisa ukuza la dokotela utholakala kuphi dokotela? Inamba zakho abantu abafisa ukuza kuwe abakubhalela kuzona nabakufonela kuzona. Inamba zami awufuna ukuthola mina qobolwayo. Inamba ngikwazi ukungifonela kuzona noma ungithole ku WhatsApp. Inamba yakhona ithi 069 12 83 209. Uphinde dokotela. Ngizoyiphinda futhi. 069 12 83 209. Futhi lapho tholakala khona dokotela khona. Uma ngabe umuntu efisa ukuza lana. Uma ngathiwa ngiyamtshela engathi kuphi neTheku dokotela, useThekwini ngaphakathi edolobheni. Uzothi message kuwena bese yena ke directana efonini uma eseza la ekhaya. Mengiza eza kumina ngiseThekwini. Yeah. Kodwa ke kuba nokuhamba. Yeah. Esinye isikhathi ukuthi mhlawumbe angikho njenga ngishilo oqaleni ukuthi ngiyakwazi ukuthi kuyela umsebenzi yabantu kude ngiyokwenza umsebenzi. So then lokho kuzoba ukuthi khona ke ngiyamyalela umuntu ukuthi aze kuphi indawo. Hayi kuphi indawo. Ngicela ukuthi ngibanikeze inamba yesibili. Yeah. Inamba yesibili manga ngitholanga kuyona mayelana ni network. Azokwazi ungithola la ku 076 55 33 14 32. Azongithola kunile namba ngizoyiphinda futhi 076 55 33 14 32. Ilazo ngithola khona udokotela khona. Amazi akho dokotela. Ama-calls lawo ke. Yeah. Amazi akho nje dokotela egcineni okuvala uma usuvala nje dokotela ukhulume namabukeli ukuthi udokotela uyatholakala uma abantu begula benenkinga ezahlukahlukene abengasondela kudokotela. Amazwi akho nje okuvala dokotela. Ngizovala ngokuthi udokotela available sonke isikhathi. Umuntu noma ngabe egula noma ngaba noma usiphi isimo uyakwazi ukungithola. Ngisho nasebusuku khona mawudika ukuthi ukhulume nami. Mawuphuma emsebenzini ube nesikhathi ungifonele ukhulume nami, ngikhulume nawe kahle, uqonde kahle zonke izinto ngiyatholakala. Siyabonga dokotela. Ngiyabonga nami baba.